Sanibonani guys, wozani ke senze na ama-dunked wings namhlanje. Emva kokuthi senzele recipe kukancane ukuthi ungaya kuleya restaurant enekhehla ngaphandle yothenga bakhona. Okay, uzoqala ngoflour, ulandele ama-bread crumbs, ulandele ngama-spices akho, ebese uyagoqoza. Uthatha u-black pepper nosawoti, uthela phakathi uyagoqoza. Uzodinga ama-chips neqanda, yeah. Uma ungenawo ama-chips ungasebenzisa ama-cornflakes. And then uyathatha i-chicken yakho esibhoyiliwe, ufaka uflour, ususa uflour, ulethe eqandeni, ungaqali ngeqanda, uqala uflour. Bese ke ukhiphe eqandeni ubuyisela kuflour futhi. And then ukhiphe kuflour futhi ulethe eqandeni. Ngiyazi kuyisicefe guys, kodwa ngicela ungilalele bandla. Bese ke mase uphuma eqandeni okwesibili, usuya lapha ema-chipsini noma kuma-cornflakes akho, uyafaka i-chicken yakho i-coatheka kahle kanje yaya. And then emafutheni uzoqala uzonskiwa ukuthi aseshisa kahle yini. Bese ke uyawafaka uya-deep fry kahle. Mase uwa-deep fryile, uyawakhipha, uwabeka eceleni, uthatha ipani lakho eli-empty elingenalutho, li-clean. Ufaka amanzi, ufaka i-barbecue sauce, ufaka Worcestershire sauce, ufaka ushukela brown, ufaka i-peri-peri sauce, ufaka i-apple cider vinegar, uyagoqoza, ngazuthi kuyabila, yabona ukuthi indlela ekubila ngayo kanjani. Bese ke mhlawumbe sekubile for 10 minutes. Yeah, I think 10 minutes right. Bese kufaka wings akho noma i-chicken yakho leyo uzobe uyisebenzisile, izoba dunked kahle kanje. Ave imnandi ke mfana.